Usho ungibizeleni la? Ngikubizela ukuzokutshela ukuthi kanje. Ungitshela usisi wakho lapha kini ukuthi angisamthandi futhi nawe angisakuthandi phakathi. We kanti ungibizele leyo nto? Hawu madoda yangena. Hawu. He madoda, hawu umuntu uzolala kamnandi ke namhlanje. He, uthi ngihambe ngiyoyiphuzela. Hawu, usufuna ukwazi izinto zami manje wena uthe awunendaba nento ade ngisho. Bye bye Thandi. Bafethu sengiyahamba-ke mina eyi. Awu kwahle wena bo, ithi ukuhlala kancane. Ema-ke wendoda. Lesikebhe siyoshawa. Ufomali usenayo ibhayi. Ayi ngeke angikhumbuli ukuthi usenalo. Hayi fanele isithithithi lesi esiwufomali. Ena ingakho ngithi kumele kuphathe wena. Ubani? Wena. Hayi ngeke ndoda ayi. Yazi umuntu owenama-customer uQueen B. Ayi wayewaphethe plus. Hawu malume, indaba ungasasiqambeli amanga. Hayi bashana sengigathele ukuqambelana namanga. Hawu senginento eyiserious kabi. Mina ngiphatha amabhizinisi manje unjani ukanga wena? Hawu malume, uthe nje wena usawaqamba amanga. Nakhu nje manje usuqamba amanga. Mshana buka lapha. Malume, angiboni lutho nje mina. Hawu, umalume namanga asekho. Hayi Animeni kancane-ke madoda. Kade ngithule nginilalela la nikhuluma ngeskipa neskipa lesi esoshawa esabani. Hayi wena uyobona ngoba sekwenzeka. Hayi ngiyezwa. Siyabiza lesa skibha ndoda. Sonotha lapha. Kade sengishilo-ke ke bafethu ukuthi yami ngizonibona. Hayi lala kanye kanye nezinkukhu wena. Hayi sicupho ndoda. Uyifana umhlonishwa lapha imali. Ey ngiyakubona indlela ojabule ngayo. Eh wena kakhula ke Uqedile-ke ukukhuluma nefoni unginikeze. Ngizokhuluma nawe manje sicupho ndoda. Uthini Lucky? Awubheke phela lesidombi lesisamakami. Ngithi mase uqedile ukufona ifoni unginikeze yona. Mina ngibona ngathi uwena isidomu. Mina Lucky phela ngikunqeni. Bose kanjani vele sishintshane manje. Sinje. Ngithatha kancane. We, we awukhohliwe wena ngilaba Yabo Lucky, uzokushiya ngolunye usuku mfethu. Malume, mina sengikhathele nje ukugijima. Bengithi siyadlala. Usho ba lokho? Hawu malume, nje bengithi thina siyadlala. Hayi la sport abakheso, hambe kini. Lapha uPuthandile Uvele wanyamalala. wayaphi? Uvele wakukhombisa nini athi angibuke laphaya. Oh, ayikho inkinga boy. Athi abona usandile ukuthi semisa umuso wathi tshela. Ya, ngiyakuzwa. Samba. Wena yini uhambisa okamkhulu nje vele. Mfethu. Eyi, eyi kubi mfana. Ngihlane nale ndoda leya kwiforum mfethu. Eyi yangiduka yangiduka yangiduka. Eyi. Lento yakho kuba yigwala. Yazi namhlanje kuseni ngifonelwe uFomani. Wangitshela ukuthi usemakhaya. Hawu. Hayi mina asangangitsheleke lokho. Hayi uyasibalekela. Ah phela useyabona simbambile. Ya. Yazi kunento engicabangayo la. Cabanga ukuvula nje isitolo. Wena Ya. nesitolo Eh. wena ungamane udle nje wena. Hayi wena Hayi phela lapho ngizobe sengiyiwisa ke shuthi. kodwa wena hayi hayi ake kuthembi mina wena ungavetani udle wena. Ngithembeke mfana. Emcitsheni ndoda aphendisela ijakhethi nje kwenze njani? Eyi ungangibuzi lento nkanyamba ndoda. Eyi eyi eyi. Hey, ngibanjwe ufana ama BSS kabi kabi, ngaliqupha elilodwa. Hey. Uba leyo ndoda. Hayi omunye umfana odaya kuyona into etheni leyo. Mina nje mfethu abantu abade ngibanyanya kabi. Ngathi ngabe ngibabulale ngenduku nje bonke. Awusho mina nje ngumuntu. Hayi phela wena nkanyamba. Ngeke ngishaye wena mfethu. Liyavutha lehlo lela ngazi ngiphendukilini ngala nkanyamba. Awuthi elibona. Hey ndoda ngithunuka ndoda wenza njani manje? Yazini. Kunomunye umfana mfethu. Ah noma umfana noma ngathi noma ngazi ngomchaza nje. Mude nje lwafana. Washawa isicubhu ngequphe elilodwa ngazi nombhuti waBatman nombhuti ka ubhuti kaSuperman lo ya. Hlala kephi leyo ndoda? Akumazi ukuthi uhlalaphi yazini. Asamsombheka ngizokukhombisa noma simthole. Asingahamba sombheka. Abo bhuti. Hawu, hola. Hola. Bese ungabe ufa uhamba ngokufika. Queen B, Ya. funani la? Ngazonitshela ukuthi njengoba ngaphuma ama-BSS ngaphuma nemisebenzi yami. Qonda ukuthini? Qonda ukuthi le dayimane enifuna ukutshontsha liyekeni. Uzwe ngobani ukuthi thina sifuna ukutshontsha idayimani? Akuhlangene-ke nawe lokho. Bengizonitshela lokho kuphela. Manje le dayimani uzoshaya wedwa. Ya, ngizolishaya ngedwa. Sekho isibhamu esadubula singenayo indaba. Bekade mile la Nosipho akasafiki. Kodwa maybe akaxolanga. Kodwa saxolelana nje. Sawubona. Yebo. Melo, nowikholwa lento engizokutshela yona. Malume onamanga uyanyamalala. Uyanyamalala. Hayi Bhuna, wathi unamanga-ke manje. Melo, mina ngiqamba amanga. Uthe umalume onamanga angibheke le. Wathi sengiyabheka asekho. Yingakho efishane kanje athi umkhovu nje. Manje umkhovu uhlanaphi? Phela umkhovu unamaphawa. Yini manje wamanje athi ulindele imeyili nje. Unjani uba igama lakho? Ngiyaphila, igama lami nguThandi. Ngubhek igama lami. Ngathi kukhona la ngikwazela khona. Ya, nami ngathi ngiyakwazi. Awusebenzi kwiforum? Ya, ngangisebenza khona. Awusiyo intombi yamcijo wena. Ngangiyintombi yakhe kodwa manje angisasiyona. Akodwa ngifuna ukutshela yona. Inkinga ilento. Palu I don't care. Ngeke ngikwazi ukutshela. Awubheka kanti naye wazi ukufunda? Ya ngiyakwazi. Awuthandi. Ya. Uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Bheka, kulate manje asambeni. Nawe Thandi, hamba kini ungaze kufele forum. Hayi ngeke ngigundeke mina lento yini? Hayi. Yazi isitele yaseyami yazi yazi imbungculu isitele yaseyami. Ngisho no president naye uyasigunda nje. Yini wena leni? Ha. Nayi-ke nje indoda eyodwa-ke into engisho ukuthi angiyifuni funa siyibulale ngenduku nangivele ngichazelile ndoda. Awuyena lo. Hayi kuyena njengoba kade sengishilo ndoda ukuthi angibafuni abantu abade mina ngiphambana noShaka. Wathi uShaka yena abafuni abafishane mina angibafuni-ke abade. Awu kodwa mfethu i-wrong lento. Ayikho into e-wrong ndoda. Heyi ndoda nawe sibalindeni labantu. Sifiso awumekeke. Abantu abalapha abawu-2 bafuna ukulwa nathi. Ngiyababona. Mina zathembe ngebe ngebe ngithinte ngihamba nawo nje. Awesome. Yana-ke ke kanyamba. Awenza odume ngazo-ke abona manje uzobambana ngey'hluzo. Bazobola laba basazi kahle. Yeyi madoda. Ya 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 uqinisile ngicitshe lento isho. Uqinisile baba.